empini ngokunqoba konke nya. Yekubuhle bokumazi umsindisi wethu lo, yena uthando lwakhe lumi izolo namhlanjalo. Thatha konke nginoJesu engimethemba njalo, masinyane ongibiza ngiyohlala naye. Yekubuhle bokumazi umsindisi wethu lo, yena uthando lwakhe lumi izolo namhlanjalo. Leculo leli liphuma balenza baliqamba bethatha kwaseFesu chapter 3 abaseFilipi chapter 3 uverse 7 ithi ukulunga okukuKristu kuyinzuzo. Uthi kuPaulo uthi kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu uJesu Nkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Washo kanjalo uPaulo uma ekhuluma nabantu baseFilipi ukuthi konke anakho ukushaya indiva ngenxa kaKristu, ngoba uKristu akakhonzeki. Siyabona kulabo namabhizinisi laba yizikhulu laba banako konke, uKristu abakwazi ukumkhonza ngoba manje futhi banganaki kakhulu lezinto lezi ezabo ngoba ziyadlula ezezwe. Uthi konke kanti konke lo okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Kusho ngamanye amagama konke okwakuyinzuzo njengoba sasimazi ukuthi wayehamba ezingela abantwana abakholwayo abazalwana, ebabopha ebavalela ematilongweni. Kusho mhlambe le mali inzuzo wayeyithola ngalokwenza lokho, kodwa uma uJesu Kristu sebefikile kuye konke lokho kwaba yindiva. Uthi yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu uJesu Nkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngempela konke ngokushaya indiva ngenxa yobukhulu bukaKristu. uKristu mkhulu ungaphezulu kwalezi zinto lezi esinazo sizibonayo sizibambayo sizithintayo. uKristu ungaphezulu kwazo ngoba noma singaze sibe nazo, uma sesifa asihambi nazo, sihamba sinjengoba sinjalo njengoba size emhlabeni. So uma ubambelele kuzo kakhulu ungazani noNkulunkulu ukuchitha isikhathi vela futhi siphile ngayo imali ngakukwenza ngakukusebenza kwethu, kodwa kusho ukuthi singakukhonzi lokho sikwenze isithixo kithi, kepha futhi sikhonze uJesu ngaphezulu kwalezi zinto lezi. Uthi engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Engilahlekelwe yikho ngenxa kaKristu ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Amazwi la uPaulo ayiwasho nathi esingawasho siwashoyo, nathi kuko konke esinako nesikwenzayo kumele sisazi ukuthi uKristu ungaphezulu kwazo zonke lezi zinto lezi esinazo nezikhona lesizibonayo, ngoba yena umqalisi nomphelelisi wezinto zonke. So konke sikushaye indiva nokuso kukuhle kangakanani emehlweni ethu, sazi ukuthi ngelilanga kuzodlula, kuzophela, kuzosala, thina sizofuthi sibuye
sibuyele kuKristu njengoba uKristu wehla wazosifela ukuze sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu, sibuyisane naye. Ngoba senza lokhu sikhuleka kuNkulunkulu, amazwi ethu afinyelela kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyabheka emhlabeni abone abantu bakhe abamkhonzayo, njengoba lisho nezwi ukuthi uyaqalaza emhlabeni wonke, uyababona ababi nabahle uNkulunkulu. So nala uPawulo benxusa lokho ukuthi ukulunga okukuKristu kuyinzuzo. Ukuhlala kuKristu nokulunga kukaKristu kuyinzuzo. Ngabonakala kulikhuni, sihamba kalikhuni, kepha kuyinzuzo ngelinye ilanga ukuhlala kuKristu. Amen. Amen. Sibuyela kulo lonke salula lonke. Thatha konke Ngino Jesu konke kuyindiva nje, kodwa uthando lwakhe lumi izolo namhla njalo. Yekubuhle bokumazi umsindisi wethu lo, yekuthando lwakhe lumi izolo namhla njalo. Thatha konke ngino Jesu ukuphila kwami la, nxa ekhona Jesu wami angisweli lutho qam. Yekubuhle bokumazi umsindisi wethu lo, yena uthando lwakhe lumi izolo namhla njalo. Thatha konke ngino Jesu unganele mina la, nxa nginaye la ekuphini ngokunqoba konke nyam. Yekubuhle bokumazi umsindisi wethu lo, yena uthando lwakhe lumi izolo namhla njalo. Thatha konke ngino Jesu ngime themba njalo, masinyane wongibiza ngiyohlala naye. Yekubuhle bokumazi umsindisi wethu lo, yena uthando lwakhe lumi izolo namhla njalo. Baba wethu osezulwini, lo uyise weNkosi yethu Jesu Kristu, nokuhlangana kwamoyeni wena. Baba, egameni elihle, egameni leNkosi Jesu, Baba siyabonga. Imini seyidlulile sobusuku, sesizolala siphumule futhi Nkosi yamakhosi. Baba siyakubonga ukuthi kule mini namhlanje